Asikubingelele sikwamukela ohlelweni lethu lumnandi kakhuluma sithi khona ezikabhoqo Well Studio lapho khona siwethulela amacikakha ahlosile nanohlonzo sikuphatheleke izinkakha sikuphathele nemthente ehlabayo kodwa esamila sikuphathele nje mfowethu izinsizwa ezikudlalela ingoma emnandi eziphinde futhi zibe ngosazwayo la endimeni kaMaskandi. Asikubingelele insizwa ke namhlanje ke sikuphathele inkakha sikuphathele inkunzi sikuphathele insizwa eyaziwayo kakhulu esimuhle kakhulu emehlweni abantu bathu somkhuthu bathu ukhuthuza. Ake sikubingelele insizwa kithi. Sawubona mfowethu kunjani? Siyaphila mfowethu. Abantu ke bazokhumbula ukuthi masikhuluma ngokukhuthuza sikhuluma ngensizwa ezakhele kakhulu igama lapha enkundleni yokuxhumana eyaziwa ngoTikTok. Mfowethu masingathi nje ukuhlehla kancane singathi masikhuluma ngokukhuthuza suke sikhuluma ngobani? Mfowethu ngingasho ukuthi nje makhuluma ngokukhuthuza usokhuluma ngomuntu okwaziwa ukuthi cha ijonga nje ligezayo elithandayo elenza izinto ezinhle emphakathini. Ngize ngikante kakhulu kodwa nje makhuluma ngokukhuthuza bayazi ukuthi hayi khuluma ngomuntu ogezayo. Somkhuthu mfowethu sikubonile kakhulu ku TikTok igama lakho lihamba mfowethu khula le phezulu. Sithe sikubona mfowethu sakubona angathi usuyangena ngapha endimeni yezomculo. Singathi uthando lomculo lukhandwa yini noma belivele lukhona noma uthe hayi ngoba ngiyabona izinto zami ngathi ziyenzeka hayi nama ngikhalisa. Ngisho ngithi mhlambe sokushuthi kuyinto engaphakathi egazini mhlambe phela kuyona ngoba ngangacabanga ukuthi mina ngiyoye ngibe nayo ingoma kodwa kwazenzakalela futhi umculo ngangithi cha mina ngeke ngize ngicule ngithanda nje ukuthi ngoba ukhuthuzo waziwayo egidelayo wenza yonke into ukuthi kwenzeka kanjani kodwa ngabona nami senginengoma yahamba kahle abantu bangisupporta bangipha uthando kwaba mnandi nje mfowethu. Ungathi ibuphi ubuhle obufike no TikTok ekushintsheni indlela izinto ebezenzeka ngayo emculweni nje uwonke? uTikTok udlale indima enkulu emculweni ngoba ngisho ukuthi ukuthengiswa ukuthengiswa online umculo ukubekukhona but benganawo kodwa nje ekufika ka TikTok abantu bayinakile lento ukuthi umculo uthengiswe online. Yizi izinto ezikanjalo ngisho ukuthi TikTok uze nazo nokuthi sazane kangcono sibonane engekho phela i-app esixhumanisayo kwaku Facebook nje uthola izithombe no WhatsApp nakhona kumele uzube nenamba yomuntu kodwa uTikTok uyawazi ukuthi umuntu noma ungenayo inamba yakhe ukwazi ukubona yonke into eyenzakala emhlabeni enhle enziwa uTikTok. Mfowethu singathi kulonyaka nje basikunyaka 2025 kukhona nikhuthuzo ngathi ukuphathela abantu la emculweni. Hayi webhuti ngingasho ukuthi kukhona kuningi futhi kukhona nje engizokuphathela abantu kukhona mfowethu mhlawumbe kungumsebenzi ongagcina mhlawumbe uyi-EP kodwa ngingazi ukuthi ngizokhipha nini kodwa nje sekukhona okukhona estudio kukhona okuzayo. Ungathi lingakanani sasasa nokujatshulelwa nje kwakho mfowethu kube njani mawuthi uyaqala nje mfowethu uyayinyakazisa lento mculo ungathi babe kangakanani abantu mfowethu ukukhomba ukuthi bayakuthakasela kakhulu kuyo yonke indawo mhlawumbe noma ngabe uperforma noma ngabe ukuphi la ukhona? Mfowethu abantu bangisupporte kakhulu abantu abangisupporte kakhulu noma ngiqala ukhipha lengoma yami yokuqala ngijwana eBhinqa ngayenza ngase ngibuye ngathi hayi cha ngeke ngize ngikhiphe lengoma kodwa ngafaka i-clip nyana lapha ku TikTok yahamba ngabona ukuthi abantu bayayifuna lento bayangithakasela futhi bayayithanda lento engiyenzayo ngase ngiyikhipha nangempela ingoma bayamukela abantu uyenza kahle enkundleni ngaba la ngikhona nje ngenxa yabo abantu abangithandayo. Singathi mfowethu kuleli cwecwe lakho hlela ukulikhipha zikhonani izinkakha noma izinkunzi wazazi ukuthi zimkantshubombe emculweni oyimisela ngokuthi usebenzisane nazo? Hayi baningi kakhulu abantu engifisa ukusebenza nabo kodwa ke okwamanje angikazi ukuthi ibona baphi engizosebenza nabo ngoba cha basebenza bonke abantu bakaMaskandi futhi awukho umculo ngawulaleli futhi ngibakhonza bonke abafowethu yabo kodwa ke siyobona ke ngengoma ngoba phela kuyenzeka ukuthi sazi ukuthi hayi mhlambe usibani mhlambe umthandeni yabo ngohlela othandweni mhlambe baba umgube mhlambe ngohlela ekushingeni angithi yabo ingoma ziyacinga ukuthi hayi le ifuna ba mhlawumbe uba umfana weP uyazi usizi yabo omrozo basosizini so mawufuna i-featuring ubheka izinto ezikanjalo ke yabo ubheka ingoma ukuthi le ngoma le ngoba iwusizo ubani onemba kakhulu emculweni
osizini yabo because njengami nje ngiyazi nomuntu mayefuna i-featuring usoyebheka ude siyemajongweni siyintombini yabo usoyefuna nje lezo ingoma lezo ya mfowethu. Mawubheka mfowethu indaba online ungathi iluphi ushintsho ezenalo noma ubuphi ubuhle esingathi ibe nabo mfowethu la kumaskandi? Online ngisho ukuthi ubuhle bayo la kumaskandi benze umaskandi ukuthi kubonakala ukuthi ezweni uyathandwa kakhulu, uyabona ngendlela odlala ngakhona enkundleni zokuxhumana ngoba manje ngalesikhathi sama CD buwathenge bethengisa ama CD ethengise but uthando umaskandi kodwa nje ubungeke uzonotice ukuthi ngempela kanti uthandwa kangaka buka nje ingoma zomaskandi inqwaba zihamba kahle zithengisa kahle sabantu sebekhane bayathuka manje ukuthi kanti umaskandi yabo phela ubuthi uma udlala omabonini udlala umaskandi wendoda ayibubona ukuthi walele ibhenca leli lapha manje ngiyakaza ngisho no63 ayakaze yafowethu Shuthi singathi kwethu masibuka ukuthandwa nje nokuthakaselwa kwaMaskandi sekuyinto ekhule kakhulu futhi usuhlonishwa ngalendlela esimangaliso. Impela umcimbi njengamanje ongenawo umculo waMaskandi ngibona ukuthi ngingakuhle vele nje uhleli phezulu sentabeni uhambisana nawo amapiano kanje mfowethu uMaskandi njengamanje futhi usakude mangithi ngiyabuka usazoliphatha lelizwe. Ungathini mfowethu sesiphetha ukukhuluma nabantu nje abakhombisa ukukuthanda nokweseka abasangabaza mfowethu nabahleli bemicimbi ukhuluma nje nabo bonke abantu abakhona la emhlabeni mfowethu kubancenga ukuthi hayi abakweseka mfowethu usufikile ugalelekile futhi uze ngezinto ezinhle nje zodwa. Hayi mfowethu ngaqala nje ngibonge uthandwa kubantu abangikhombisa lona angilutho ke mina ngaphandle kwabantu nami ngiyabathanda kakhulu ngiyabonga kakhulu konke umuntu ongesekayo bese ngiza ngapha bahleli bemicimbi khona kunzima umuntu nokusala abebuze abalandeli ukuthi ukuthi uzayofika nini la uyofika nini uyezani kulo mcimbi yabo phela umlandeli usuye ngazi kodwa ke ngicela nje ukuthi abahleli bemicimbi ukuthi impela besiqashe ngoba nento esiyenzayo futhi inhle kanti nanabantu akekho abantu abangasazi basazi abantu kakhulu futhi siyathandwa yabo so ngiyacela nje ukuthi abahleli bemicimbi ngathi bengasibonela besiqashe because mina mfowethu emcimbini yaMaskandi imncane imicimbi yaMaskandi nginokuba khona kuyo imicimbi enginokuba khona kuyo ngiqashwa la komaboningi mhlawumbe indawo mhlawumbe uMaskandi ngedwa ko Midrand yabo kodwa nje kuMaskandi angaze ngifike mhlawumbe imbili mithathu imicimbi cabanga mfowethu uyabona ukushaya yithe mfowethu angaze ngiliperformele kitheku ngigcine ngelokho nje ngigcine lapha emcimbini weMK uyabona kodwa kuMaskandi angaze ngifike so nje ngiyacela impela bahleli bemicimbi ngiyacela impela ukuthi hayi besiqashe impela ngiyacela. Hayi siyabonga kakhulu besiphethe insizwa eyaziwa kakhulu ke la enkundleni zokuxhumana bathi ukhuthuzo bathi somkhuthu insizwa nje ezwana nensizwe eningi iyahlonipha kakhulu siyacela ukuthi niyeseke siyacela kubahleli bemicimbi awu yamemeza insizwa le phansi enquthu siyabonga kakhulu. Ngifuna sibuke umfowethu Kuzempu mhlambe kukhona ni akasiphathele khona nje ubunyaka ka2025 nje ezithini inhlelo zakhe kulonyaka. Mfowethu kukhona ngizongena nje e-studio kungekudala nje kuyo nje lenyanga nje ngeke iphele ngingangenile e-studio noma ke i-album yami isizophuma emva kwephasika kodwa ngizongena nginiphathele lona igeza la kaMgube futhi elizobe lisebenza ngesitayela lesi ebeligcine lisebenze ngaso ngonyaka odlule ngoba abantu bakhombisile ukuyithanda kakhulu indlela igeza la kaMgube lisebenze ngayo kule album ethi i-Peace of Mind so ke sizobuya ngaso leso style leso noma ngeke ngize ngithi ngizobuya nabo bonke abantu ebengisebenze nabo kakhulukazi kuma featuring kodwa istyle ngizobuya ngaso bakhona futhi abanye abantu engizobe ngisabafeaturishile ngeke kube ukuthi unyaka nonyaka uzofeaturisha umuntu oyedwa yabo so ingakho ngithi
kuma featuring ngizobuya mhlambe ngamanye amaciko ahlukile kulawo mhlambe ebenginawo ngonyaka odlule kodwa istyle ngizobe ngisaphethe sona kwi backing ngizobe ngisahamba naye futhi usibalo wami umnikezo ya amadodakazi futhi ngizobe ngisawaphethe ya amadodakazi ami nje lawa azwakale ngikudlana kwi album edlule ngizobe ngisakudla nawo futhi nakuleli igeza ezinye ngeinhlelo esihlelayo no SK sinalo uhlelo lokuthi kulonyaka siyafisa ukuthi ungapheli singaqhamukanga ngeqembu ondabuzekwayo leli besikhuluma ngalo engizocela futhi abantu beqonda ukuthi akukho umuntu futhi esizomhlanganyela ngeqembu londabuzekwayo sizozama ukukhulisa abafowethu abasafika endimeni sizikhulise nathi singasuka emehlweni abantu uyabo ngoba iqembu londabuzekwayo lase liwakhombisile amandla ukuthi angakanani nanethuba ke nje phela lokuthi iqembu mangabe selike lavela emazweni angaphandle njengaphesheya kwelwandle asaqhamuka ama-bookings athi awu bafowethu ondabuzekwayo sayithanda le yanto so mangabe ngempela kulokhu kuqhamuka izinto ezikanjalo size bakusho ukuthi sabantu abangaqondile ukusebenza uyabo so ke ngalezo izathu sizozama ukubabuyisa ondabuzekwayo ngokulandelela izithelo zabo ezinhle kusondeza abafowethu abasafika endimeni nabo bekwazi ukuthola ithuba lokukhula asizukuya futhi ngokuthi ujwayeleke uhamba nobani nokubonakala uhamba nobani noma imuphi umculi ozothanda ukusondela kuondabuzekwayo siyamvumela sizozama thina sibone ukuthi yipi position mhlambe esingamvulela yona akwazi ukuyidlala kodwa futhi mangisho kanjalo ngisho phela ukuthi abeze bonke abaculi ngoba ayikho futhi igroup engaculwa abaculi bonke yabo mhlambe sizomukela labo esizobamukela sibabone sebenele sisebenze nabo mhlambe futhi kothi ngokulandela siphinde futhi sinikeze abanye ithuba njalo uyabo kodwa nje ngiyaqinisekisa ukuthi bona kulonyaka bafanele bebe khona engingaqinisekisiki ukuthi mhlambe sizovela ngealbum yini noma sizovela ngeEP ngoba besingakafika esiphethweni nomfoka amanqele ukuthi sizosebenza kanjani kodwa umfana ebese simkhethile ukuthi sizosebenza naye bese sikhethe umfana lo umzukulu kaShavuza uyena esifisa ukuthi ame endaweni ngekababa wakhe eqenjini londabuzekwayo simkhulise kile qembu londabuzekwayo and then bese kuthi abanye abafowethu ke sizolokhu sinabo nje laba esazivele sinabo nabanye ke mhlambe esizothanda mhlambe ukubasondeza mhlambe sibapha ama featuring mabe mhlambe sisibone isidingo siyobadonsa njengoba sengichazile into kanjalo nje mfowethu esihlelayo ikhona ke futhi imibuzo ethi sisangakwazi ukusebenza nocela zimnike ngale yandlela esasisebenza ngayo kudala sisangakwazi ukusebenza nocela zimnike kahle kumele ngabe sisebenzile ngonyaka odlule nami ke bengimatasa ngisazakhela umuzi kababa lapha ngihlela izinto zemishado ngagcina ngishawa isikhathi isikhathi engathi ngiyasibona mhlawumbe ukuthi ngisanga foster ngathola ukuqondana nokuthi naye sevelelwe ife lemnyama ekhaya njengoba kwakusebusika nje kwaba khona abantu abashisa umlilo okhelesi lapha ngakubo umlilo kwahamba wayophazamisa ikhala kubo so kwaba khona ke naye izindlu ezimlahlekela ekhaya nezinto ezithile izinto ezikanjalo ke ziyakwenza ukuthi uphazamiseke ifocus yakho ingabi saba kahle sasesicina ke sivumelana ukuthi hayi indoda ngokwalonyaka sesishayekile mhlawumbe makukhona into esingafisa ukuyenza sesingabuka enyakeni olandelayo sisho wona ke lo besingakahlangani ke ngoba ube umuntu bese ematasa nje kakhulu ekhaya elungise into ezithile njengoba avelelwa yileso simo so besingakatholi ithuba lokuthi sihlangane sibukisana ukuthi mhlambe ke kulonyaka singenza kanjani kodwa engiqinisekisayo kuyogcina kwenzekile khona ngoba imoya yethu ayihlukene ngendlela ukuthi ngeke sakwazi ukusebenza ndawonye njengabantu ababevele bengakaze bexabana amnani lawo magama mningi lo mbuzo ehlala injalo ukuthi hawo madoda le yanto ehle kangaka ngifuna ukhulume nomthando womculo kaMaskandi nomthandiwe womculo okhona la eNingizimu Afrika ukuthi
lento akeyenzeke iqhubeke. Siyabona ubuhle bukhona, ingoma zenza kahle kakhulu. Abantu akayibeyikhiphe emqondweni lento ukuthi ngashutha no Jive angisamfuni into encane, ngashutha no Falabo shutha angisamfuni isikweletu, ngashutha no Sminoff. Akuyiphume leyo nto ekhanda labo bese bebuka umculo benanele ubumnandi ngoba niyasebenza kakhulu kanzima futhi ukuqinisekisa ukuthi ngampela wonke umuntu okhona uyajabula. Mfowethu ngiyabonga njengoba usungikhulumele wena konke ebengizokukhuluma. Empeleni abalandeli bakaMaskandi ngiyabacela nami ngisingami ukuthi cha bafowethu malukuthi kulabo mhlambe thina asebesibuka njengabantu abathatha amasayidi mhlambe amaqhawe athile kunomehluko la kulento yamasayidi, hayi ngoba usukuthatha isayidi yabo. Mina nje njengami ngiyabacela abantu ukuthi bengakuthathi njengokuthi ukukuthatha isayidi ukungibona ngisondelene no SK yabo. Akukhona ukuthatha isayidi. uSK ufana nomfowethu omncane wakwethu endlini yabo, ngendlela afikela kimi ngakhona saqala ukuphila ngakhona. So ke ngeke ukuthi mawuhamba nomfowenu bese kuthiwa uthatha isayidi uyabo. Kangangokuba indidana kube saphila, angicabanga ukuthi ukhuzana umfoko kaMpungoze ngabe uqhelelene nendidana njengoba basebeze baqala basondelana basebenza ndawonye, ngabe uyena umuntu ahlezi eseduze naye. Obekungafanele futhi omunye umuntu akuthatha njengokuthi uthatha iside ngoba mhlambe ukube indidana isekhona mhlambe ngabe isaphila le nto yami nendidana eyayenzeka yabo. So oyengabe wrong ke umuntu mangabe ezothi ukhuzani uthatha iside mangabe embona mhlambe esondelene nendidane yabo, or mhlambe athi indidane ithatha iside mayibona mhlambe isondelene nokhuzani. Njengabantu abasebeze baqala ukusondelana, ukhuzane esanda kufika emculweni, indidane yasondela kuye ngenhloso yokumkhulisa uyabo. So ke akukwazeki ukuthi mayisekhulile sekufanele manje ngabe sasondela kuye ngoba sekunabantu abazothi ithatha iside uyabo. So ke yiyo ke mina into esingishaya leyo ngoba angikwazi mina ukungasondeli ku SK uyabo, ngoba sijwayelane kudala engakabi yena lo SK asewuyena manje uyabona. So ingakho ngithi kimi ufana nomfowethu omncane. So ukubonakala kwami ngisebenza naye, noma mhlambe ukubonakala kwami ngisekhaya kubo, noma mhlambe naye ebonakala esekhaya kithi, akungabukeki kubantu engazuthi ngumuntu othatha iside. Cha, ngumuntu osuke nje eyoyibonela umfowabo, naye usuke ewumuntu nje oyoyibonela ubhuti wakhe yabo, hayi ngokwamasayidi mhlambe lawa asemculweni uyabo. So ke iqembu lo ndaba zekwayo ngiyacela abantu ukuthi bengathathi njengeqembu mhlambe elizohlanganyela beze bephinde futhi bethi seqale phansi futhi sekuno East no West. Izinto lezo ezisibulalela umculo sibe sithi siyawukhulisa, ngoba ukusungula iqembu elivulelekile singanika noma imuphi umculo ethuba, angicabanga ukuthi lokho kuwukubulala umculo, kuwukukhulisa futhi kuwukuvula ithuba lokuthi sifundane sazane kangcono yabo. Lento nje iyafana nebhola leli esinokuhlangana siyoribuka lidlalwa abaculi bakaMaskandi. Lonto ibanikeza ithuba lokuthi bebe ndawonye, bebumbane, bazane, nomunye azi ukuthi hayi umfowethu lo, nomunye azi ukuthi hayi umfowethu lo. Ngiphinde futhi ngize efolweni likaMaskandi yabo, into futhi efanayo ekhanda ubumbane enza abaculi behleze besondelene bazane. Ukubona ekubalekile ukuthi omunye noma sevelelwe into embi wazi ukuthi hayi usibani umfowethu yabo, angilekelele usesimeni esingekho sihle uyabo. No ndaba zekwayo nabo bayinto kanjalo, akho umculi abasuke bezomhlanganyela yabo, basenza ukuthi sibe nethuba lokuthi sijwayelane, sisondelane, even noma singasa record ondaba zekwayo mhlambe sekurecorda mina, noma mhlambe kurecord umthandeni, noma kurecord uJive, noma kurecord umnikezo, noma kurecord ungeka, uthothi sesiba sonke studio siphana ama ideas asikhulisayo emculweni. Uyayizwa lonto? Hayi sibonga kakhulu. Ngathi namazwi akho kuphethe. Amazwi ami okuphetha mfowethu athi ngiyabonga ngethuba eseninginikeze lona. Ngicabanga ukuthi
lizobuveza ububi bami kubantu ukuthi uAli mobe kangakanani uAli uright kangakanani uyabo ngoba manje sinikeza leli ithuba ngizona isinikeze ithuba lokuthi sivele original ukuthi kahle kahle sabantu abanjani kubantu so ngiyalibonga kakhulu leli ithuba eninginikeze lona bese ngithi bafowethu ingoma zami zikhona online ziyatholakala sikhuluke isililo seingoma zami zakudala kubafowethu abathanda umculo wami bathi abayitholi online ezinye zazo ngizozama nami ngawo wonke amandla ukuthi ngicine ngikwazela ukuyifaka ngobuningi noma ngiqinisekisa ukuthi zonke yabo kodwa kancane kancane nje izogcina zitholakala ngobuningi ngiyabonga kakhulu Siyabonga kakhulu besicela ukuthi nimlandele umfowamgube lapha ku YouTube niphinde nimlandele futhi lapha ku TikTok ni follow nje ngalendlela eyisimanga Siyabonga kakhulu bese nicofa ibutton elihle lapha libomvu nje la subscribe ucofa ukusubscribe bese ya like uphinde ucomment ukusho ukuthi wena le nkulumo uyibone kanjani yona ibe mnandi kakhulu sibonga kakhulu